esontweni ikitazeke and then bashout hallelujah and then they baphinde move. Makufanele kuyisizwe into ze-order ye-kingdom. Uyabalahla ukuze ukwazi ukuba seduze kwabo. Thatha izinto ze-kingdom uyilahle emnyango and then ube senyameni uzawuba seduze kwabo. We are so lost. And isizukulwane esishumayela kuso isizukulwane esingafuni ngisho ukufunda. Umbuso kaNkulunkulu uyafundwa. Sizokwazi kanjani uma singakwazi ukufunda ngawo? We are too lazy. Makufanele sitadishe ngento ye-kingdom kaNkulunkulu. Hallelujah. Lento esidukisayo uthi uJesu mayiphendula abaFarisi uthi nidumile ngenxa ukuthi alilazi izwi namandla kaNkulunkulu. Abantu uma bebona u-kingdom minded bacabanga ukuthi uyaba. Hallelujah. If we had chance, amen. uNkulunkulu esinikeza ithuba wemyeni wami emzimeni kaJesu uhlale phansi kufundwa. Kukhona izinto ezithikwe umprofeti kaNkulunkulu zabantu abashiya baba izangoma angeke kube isangoma kingdom minded. Ngeke ufundiswe kahle. Amen. Ngoba kwayilento yokufutha sicabanga ukuthi ukufutha ukumemeza. iBhayibheli lithi ikhonzi zakho uyazenza zibe malanga bomini. Ngiyafutha noma ngithi ngokuba wathandiswa kangaka. Manje izikhonzi zakhe ngirooted in his word, ngespirit filled. Awusanibonani. Can I preach namhlanje mina? Asifike to this level ehlukanisa ngisho umoya. Kukhona abantu esibajaja njengabantu abamkele amandla kaMongcwele kanti abangahlangani nawo. Kusawukitazela nje kwenyama kusathuka inyama. Umuntu maye ebhabhatiswe ngamandla kaMongcwele ungambheki ngokushumayela kwakhe kodwa gada ama-fruits of the Holy Spirit. It is not about preaching. It is about ukuhamba njengaye. Siphila kwisizukulwane esithanda kakhulu amagifti kamoya. Sanibonani. Ngigugile and told Jesus is coming back. Afanele mangihlangana nami mangibuzo ukuthi wamabona wathini. uJesu uyamuzolanda ibandla. Njengoba uJesu uyamuzolanda ibandla akazamuzolanda abantu abashumayelayo. Galatians chapter 5. Uze ukuzolanda abantu abanezithelo zikamoya. Iy'thelo zikamoya ziyi-magnet. Izona ezokwenza ukuthi makhala icilongo noma ungashumayezanga muntu kodwa ngenxa yey'thelo zikamoya mayebhala uPawulu kumaGalatians athi abenze kunje mayikhuluma ngey'thelo zenyama abanakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Abazalwane, we are going to heaven. Sanibona. Abona uma ukhuluma kanje. Amen. Bangathatha ikhwama bahamba. Fanele ube lo mamashaba lo wasemvuselelweni ohlabelela uthisa manjena basukume bazalwane bakuthi inkozo bayikhona. Mawuthi mayemule uJesu are you ready? Ngoba phela nomhlangano esigawo la it is not about ukukitaza kodwa we are preparing ourselves. Amen. Mhlawumbe ngcono la. Ephothaphini mawuthi uzolanda abantu kucela ngolesine sizofunda kufika abantu abawu4. Emvuselelweni kufike ukuphela ihlala. Abantu abafuni ukwenza lento ekhulunywa uJesu ku chapter 10 kumele ukuthi nibafundise ukungena kwakhe. Umuntu uhamba nento acabanga ukuthi uyayazi kodwa kube ngeyona.
uzobona ngeyithelo le athi ubuya kakabiyo lento ukuthi wahlangana namandla amangcwele akakahlangani nawo amandla kamoya uzozona ungayikhuluma ngaye uthi wona kanti umangcwele is a spirit man umuntu akuyena yena akumina kuyena wona umuntu right bekila entweni ethi prophetess uNkulunkulu akasize akasambulela uJoseph abazothi mababona ibeletho umuntu angabi nento yokuba selfish noma bethu inkulu kangakanani kodwa akwazi ukuyi-identify ukuthi wena umprofethi wena ngoba calling wena uyi-intercessor wena uyi-worshipper kodwa not just an ordinary worshipper wena umuntu ozokwazi ukuchaza ukuthi intoni esisibelethweni lithi iBhayibheli ithi ngelosi uwe ozoqamba igama engane esisibelethweni naw kube khona ukwehlukana phakathi kwabantu abakhulelwe nabantu ebekufanele ba-identify ibeletho zabantu amen hallelujah enye yezinto ethintwe woman of God abanye bazala bebleeda uzwe ukuthi umuntu umile epulpiti kodwa une-enga uyableeda ume epulpiti nje kwi-competition kunabantu akhompitha nabo akakayishumayela ikingdom usafuna ukugcwalisela abantu ukuthi lento ngakwazi ukuyenza it is not about the kingdom it is about yena eziveza njengomuntu okwazi ukuyi-exercise into amen asibhekene abehluleli chapter 11 from verse 1 amen lokhu kwabazalwane kubona kimi amaHubo chapter 23 sifunda behluleli chapter 11 yonke into engiyiyo kungenxa yegama lakhe haleluya bayibhala uDavide uthi Jehova ummelisi wami ngikuswela lutho haleluya uyangilalisa emadleleni ahlaza yangisanibonani bazalwane abesathi ngenxa yegama lakhe uyangiholela endleleni zolunga sanibonani now whatever oyibonayo ngakungenxa yegama lakhe so ayikho into engiyilwela njengokuthi ngingahlukaniswa negama lakhe khona ohlabelela athi angisoze ngahlukana nomthanda kangaka amen linamandla leli gama ohlabelela athi liyangenelisa lingenza ngihlabelele haleluya ngokwakhondo lokuzalwa nala ngizalwa khona kumelanga ngabe ngimela fana ngabe thwase ngafa or mhlambe sangabe kuthiwa ngihlalele emgaqweni ikhona enibazalwane kodwa kunezinto uNkulunkulu ayimela empilweni yami ngenxa yegama lakhe awusanibonani bazalwane igama lakhe elingenza ngikwazi ukuhlala namakhosi igama lakhe elingenza ngikwazi ukulinda ibandla engililindayo igama lakhe elingenza ngikwazi ukuma phambi kwabantu ngithi Jesus Christ is Lord ngaphandle kwegama lakhe I'm just nobody awusanibonani bazalwane I'm just trying to tell everybody ngomuntu othize ongakwazi ukuhlenga impilo zabantu ngenxa yegama lakhe kunezinto engayithandazeli ezilethwa ukuthi kunegama lakhe phezu kwekhanda lami
ngenxa yegama lakhe. Whatever oyibona esinayo ethangible kungenxa yegama lakhe. Mangasuswa igama lakhe khona izinto engabonakala. Ngenxa yegama lakhe sithi sihleze ekhaya kufika umuntu athi ngizonikela ngemoto ngenxa yegama lakhe. Ingakho noma siya in his presence sithi Nkosi asisi ngokwethu kodwa asisi ngamandla ethu, not by the works that we have done. Siza ngenxa yegama lakhe. Sanibonani bazalwane, engathi besingafundisa ukuthi lingakanani igunya lisegameni likaJesu. Elibhayibheli unomlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu. His name is Jesus. Asikwazi ukuya kuNkulunkulu sithi sesikhuluma konke sithi siza kuwe ngenxa kaJesu omthandayo. Leli gama likaJesu likulandela noma sowuthulile ungasasho lutho. Iziphi zikuvala umlomo igama lakhe. Hallelujah. Liyanganelisa. Likenza kuhlabelele. Noma kunemhlabelele othi emhlabeni inhlupheko. Siyakuthola isihubo. But praise God. Ukuthi igama lakhe, igama elithi Jesu liyanganelisa. Akodwa Davide wenzani? Uthi ngenxa igama lakhe liyangiholela endleleni zokulunga. Ngokwemvelo angilunganga. Ngokukhondola ukulunga kukaze kubalelwe kimi. Kodwa ngiyithola sengenza okuhle ngenxa yegama lakhe. Chapter 1. Sanibonani bazalwane. We are going to pray. Where prophetess ngathi esingahlangana kuyentaba ethi uNkulunkulu osikhululele oJoseph. Abantwana bahlalile ibelethweni, abanye babulawa sebekhona ibelethweni. Ngenxa ukuthi oJoseph ababenefike yokuthi lo mntwana mayike wazalwa igama lami ngeke laziwa kokwazi igama likaMaria. Awuye inansi lelibuye lithi iBhayibheli indodana kaJuda ekwakufanele izalise uThamari. Lithi iBhayibheli yathi ngiyakwazi ukumzalisa ngokuba igama lami ngelaziwe. Okokuqala uma uyise ethi akahambola la noThamari uthi ukushela uthi hamba uyovusela umfowenu umuzi ngokuba ubhuti wakho akasekho engifela engazange amzalise umfazi kamfowenu. So wena hamba uyovusa iministry kamfowenu. Ngikunika isidi kodwa isidi akuyona yakho. Nansi isidi kodwa it is not about you. It is about your brother. Lesidi ikuwe uyayithandazela uyayifastela uyinikela kweshumi kodwa ingale igama lakho. Inegama likamfowenu asekho. So ulala noThamari ungalali naye ucabanga ukuthi abantwana bawubiza wena, abantwana bawubiza umfowenu ongasithi iBhayibheli lithi wayingena embhedeni afika lale naye mase kufanele release seed. Lithi wayivela chithele enhlabathini ngoba ngikhathele ukucela ukisela. Lithi wayingena embhedeni. Amsho noJuda wethu mayedlula ngamafastela athi umakoti nango ke sebengene embhedeni nonyana cishe igama likanyana namhlanje liyavela. Lithi ayiperform yonke into efanele ukuthi uyayiperform kodwa kufanele release umntwana. Lithi wayichithela enhlabathini. Lithi enhlizweni yakhe wayazi
molifunde chapter 28 lithi ngokuba wanyazi ukuthi labo bantwana ke babizwe ngaye bazobizwa ngomfowabo bangakho abantu that are very anointed kodwa banikwe isinde engayona yabo makufanele bayirelease kungcono isipende ahamba yochithela enhlabathi kunokuthi alike uma uzinhle kunento ethi ngeke ubusuka buvela kunento kungcono ngiduke nabo nokuthi ngirelease kulesi sibelethe awusambona uyagcotshwa ungagcotshelwa wena udugcotshelwa omunye umuntu ngithi uyagcotshwa uhlushwe ngo-40 days fasting kodwa into ingakuhlanganiswe ihlanganisa isibeletho somunye umuntu kodwa umthintela mangakho ama-ministries afile mangakho ama-gifts kamoya afile abulewe abantu aba-selfish abathathe imbewu bayisaphazele enhlabathini ngenxa yokuthi besaba ukuthi uma bayisaphathele i-system akuzuphakama bona kuzophakama othize I wish I was just going to preach about this. Sanibonani. Uyayibona le nto ukuthi ugcwaliswa ngamandla ushusho uNkulunkulu athambe u40 days. Kodwa uthi uyabona nangu prophetess Jangas usebenzwe eKenya. Oboyo activate ministry kaKenya prophetess Jangas. Wena ungene kwi-fasting kodwa akuwena futhi ozovela kuma-post. Ngiyabheka kuvele kuvuka seduze kwami lento kodwa ayihlangene nami lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathuthela le ndodana lithi wayibulala akafelanga izinto eziningi wafela ukuthi